Gentlemen can say I have I'm a solo. Jesus. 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 My Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. For the moment. I call I go. Thank you,
Awuphakama izandla zakhe ey'ngcwele. Siyabonga Baba. Ngicela unyakaze kube kabili, unyathele kabili uthi Jesus, Jesus. Unyathele kabili. Ubizele ligama elingaphezulu kwamagama. Ubizele ligama elenza okungekho nto. Ubizele ligama eligudluza intsha. Ubizele ligama elidaka abosha. Ngegama likaJesu. The name of Jesus. Avuleka amazulu. Namhlanje ubusuku bakho. Tonight is your night. Siyehla impendulo yakho namhlanje. Ingani usefikile wasezulwini. Namhlanje ubusuku bakho. Leyo mnyango evalekile iyavuleka. Lezo intaba ziyagudluka. Ngegama likaJesu. Urabasa. Oh God. Oh my God. Oh God. Oh God. Kuyondlula umhlaba kodwa wena uyabusa njalo akekho njengawe Awuphinde uyiphakamise. phakathi. Yo! Jesus, thank you. Yo! Yo! Tonight is your night. Ilanga lakho namhlanje. Basheshe bahleka kanti inkosi kuzwile. Basheshe bakurayitha off. Kanti uJobu usaseneplani ngempilo yakho. Basheshe bakuzona. Bayeke bahleke. Bayeke bajabule. Izulu limele baqede. Bese liyakusukumela. My God. Touch us. Lift up your holy hands. I will show foot one more time. What thank you, Jesus. Kakulu, thank you, Jesus. I want to make a declaration. I want to make a declaration. Listen to me, listen to me. I feel a special anointing. Namhlanje ngimi kule ndawo njengomprofeti kaSomandla. Ngizokucelela. Noma ngabe bekumele ufe kulonyaka. Noma ngabe igodi lakho beligujiwe kulonyaka. Kodwa namhlanje ebusuku ngicela ukuya esihlalweni sobukhosi. Ngiyokucelela ukuthi nalona mgcine baba. Nalona mgcine. Awumemeze uthi ngigcine Nkosi. Namhlanje ntambama as a prophet of God, I decree upon your life something, the anointing of 365. What does 365 means? It simply means that everybody who net in sector. It means everybody under the sound of my voice tonight. Angeka ngcwatshwe kulonyaka. Bengimemezela ukuthi akuwona unyaka wokungcwatshwa kwakho lo. Wena usazophila. Umemezele indaba ezinhle kaJehova. I reverse every plan of the enemy ngempilo yakho. Leyo moto ingaginqika. Kodwa wena uzophuma ungenamnyoko. Uyabathwala bakhe. Uyabahola endleleni. Ngigcine Nkosi. Gcina abantwana bami. Gcina ifamily yami. Gcina umshado wami. Gcina ibhizinisi lami. Gcina konke okubizwa ngegama lami. Memeza uthi ngigcine Nkosi. Hlala phansi. Azimulo yakhe igcwele. Amazulu nomhlaba. Nomhlaba. Hallelujah.
kushintshwa ama-destiny. Akunandaba ukuthi obani abahlangene ngegama lakho. Lithi iBhayibheli izitha zakho ziyoza ngendlela eyodwa, kodwa izohlakazeka ngendlela eziyisikhombisa. Ngibona abahlangene ngawe baxabana bodwa. Ngibona abahlangene ngawe bayahlakazeka. Ngibona abahlangene ngawe bagwazana bodwa. Ngibona abahlangene ngawe basakhulumisani. Uma uJehova evula iminyango akekho ngafa. Awumemeze uthi ngiyangena. Memeza uthi ngiyangena. Angazi muphi lo mnyango ufuna ukungena kuwo, kodwa namhlanje ngithi ngena ngegama likaJesu. Namhlanje ngithi ngena ngegama likaJesu. Noma ngaba una certificate ngena. Okungenzeka ebantwini kuye kuyenzeka. Siyahamba ngokukholwa. Siyaliza izwi lakhe. Uyasona usikhina umalusi yamaza. Hlalani bazani bamhlalani. Ngicela umakhana akho mtsheni makha sihlale phansi. Ngifundise isishwa. Ungumhlobo wami uJesu. Bangayena abaningi bayamshiya. Baningi bayamshiya. Uhlubukana mina. Uhlubukana mina. Amisoze ngahlukana. Ngisoze ngahlukana. Ngithanda kangaka. Ngithanda kangaka. Njalo sothandana naye. Njalo sothandana naye. Khona nakhona lena. Khona nakhona. Hlalani phansi. Tshela makhane ngeke ngihlukane nongithanda. Mtshela makhane uthi ngeke ngihlukane nongithanda. Onganandaba nokuthi sengiwe kangakanani. Amanye ama-mistake ami uyawakhava. Abantu bangibone ngathi ngisasengcwele kanti ngihamba ngiyalimala. Kodwa yena angawu. Ithi imbongi yecilongo ngikhona ngemkhono yakhe. Ngiyathokoziswa amazwi akhe. Ithi yena ungiphethe ngesineke. Sandleni somusa. Umsindiso nami la empini. Ngiyaqinwa noma kungathini. Yena ungisithe esivunguvungu esandleni somusa. Tshela makhana ucotshelwe mina ke namhlanje lo ucotshelwe mina lo baba ucukuze kimi namhlanje. Ngizekuwe namhlanje. Ngizokugudluzela into oyibekelwe ngabathakathi. Ngizekuwe namhlanje ngizokugudluzela into ezagujelwa phansi. Ngizekuwe namhlanje ngiyolanda igama lakho lalafaswa khona ngehlazo. Ngizekuwe namhlanje ngizonqamla iqalekiso zeminyaka. Esithi kule khaya kushada umuntu kuzoshada wena qala. Ngizonqamula iqalekiso zeminyaka. Ethi akekho yoba nemoto kule khaya. Wena uzoba ngoqala. Otshelwe wena nje. Funda uJoshua 14 verse 10. Namhlanje the devil is a liar. Obashiye begule ekhaya yobathola bephilile. Abangizwa yithi ngiphinde futhi ngithi konke okushiye kona ke ekhaya njengoba uhleli la uJehova ulungisa kona.
Anginandaba ukuthi emsebenzini bangakho abamelene nawe kusasa uyobingelwa ngabantu abangazange bakubingele. Ngoba sisentabeni kaJehova. Elithi iBhayibheli entabeni kaJehova. Yabonele. Kusasa uyobingelwa uThere branch. Uyobingelwa umlungu wakho ohlala ethi shit. Yoshintsha ilanguage kusasa mawungena. Ngoba kukhona ingubo ozoyigqoka namhlanje ebusuku. Nini usebenza kuna increase. Nini usebenza kuna promotion. Abafika emva kwakho bayapromothwa. Wena into zakho nakumele izilunga amaphepha ayalahleka. Namhlanje sizovala into ezintshontsha into zakho. Sizoya lezi sibusiso sika Jehova. Yathi sawunikeza abantu impahla nabantu nakufuna bakubhadala basabamba amafoni. Bewazi ukuthi demon lona lelo. Mama sekobo wasithi demon kona leyo ukuthi wena njalo abantu mabedinga usizo you are there for them. Kodwa wena na usenhluphekweni akekho umuntu okwazi ukukulekelela. Idemon lelo lokuthi wena uzungena ezikweletini ngenxa yabanye abantu. Kodwa akekho umuntu okwazi ukusacrifice ngempilo yakho. Abanye wabathengela ngegakho namhlanje abakhulumisi. Abanye wababhalisela ingane ezikoleni namhlanje abakwazi nokuthi uyini. Lento iyaphela namhlanje. Lento iyagcina namhlanje. Iphela khona la. Ithi haya ningizwa. Ngithi izogcina khona la. Iphela khona la. Memeza uthi tonight is tonight. Tonight is tonight. Yaphela lento. Lokuthi wena abantu uyabalekelela kodwa na usenhluphekweni akekho okulekelelayo. Kanti wena wonene abantu abakhala ubasula inyembezi. Kodwa wena mawukhala abantu babhiza akekho sakho. Lento iyaphela. Iphela namhlanje. Iphela khona la. I prophesy upon your life. I declare upon your life. Zonke izinto wake wazenzela abantu zizokwenziwa kuwe. Abanye bathi benzani labantu ungayekela mntakaba bayekela siyeke. Ngoba senza nje sisho ukuthi siyabuyisela into konke okudliwe isikhonyane kuzobuya kuphindile. I release your car. I release your house. I release your promotion. I release your destiny. Into zakhe zantshontshwa zizobuya iphindaphindile. Yeah. Ukumlalela ngesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu yalalelwa uNkulunkulu hlalani phansi ngishumayela. Why? Bantu abafaka emsebenzini bakubuka njengamafinyela. Why? It's a curse. And tonight is tonight. Kunabantu abakukweletayo wena. Abangakukweleti imali. Abakukweleta ukuzokubonga. Why? Funa lokhu uyichaza kubantu abakwaziyo. Bantu benza ngathi abasakuboni, benza ngathi abasakwazi. Bakwazi kahle labantu bazenzisa. It's a curse. And tonight is tonight. Why wena kufuna ngene wena kuyavalwa? Why nakufuna kuthathwe lakho iphepha kuthiwa sivala izolo? Why? Ubizwe emsebenzini ubona imali yokugibela ugeze na uthi yafika abantu asikubizanga thina. Why? Why? Nemezwe uthi namhlanje.
Tela namhlanje. Namhlanje. Sivala lento edla imali yakho. Akukho la ikhadi lakho lingekho khona. Awuboni usebenzela. Sozufisa nokuyekela uyidlalele ngoba kusiza. Namhlanje. Into zakho zasetshenzwa. Sewukholwa nje isetshenziswa into zakho. Soyikhakha lokho. Kwelinamandla igama lika Jesu. Thank you, Jesus. Funda. Joshua chapter 14 verse 10. Manje bheka, uJehova ungisindisile njengokusho kwakhe. Awufunde elingenhla verse 9. Verse 9. uMose wafunga ngalolu suku wathi, impela izwe unyawo lwakho olunyathele kulo liyakuba yifa lakho nelabantwana bakho kuze kuphakade. Ngokuba umlandele uJehova. Okay ba. Verse 7. Ngangeminyaka engama40 lapho uMose inceku kaJehova wangithuma ngisuka eKadeshi Barineya ukuba ngihlole izwe. Ngangineminyaka engama45. Are you saying that? I'm saying 45. Yebo baba. Engamashumi. That's 40. 40. Uthi Joshua uMose ngithuma angina 40. Angina Ngangina 40. nakangithuma angina 40 years. Nakathi izwe ngizolithatha izwe ngizolidla angina 40. Funda verse 10. Verse 10. Manje bheka, uJehova ungisindisile njengokusho kwakhe leminyaka engama45. Uthi ke uNkulunkulu sephinde wanginikeza eminye iminyaka ewu45. Okusho ukuthi njengamanje sekana 85. Lento nayikhulunywa uMoses wayena 40. Manje uNkulunkulu umgcine another 45 years. Ukhuluma una 85. Ukhuluma ngesithembiso esenziwa ena 40. Bamba. uNkulunkulu akamgcini umuntu mayingekho into amgcineleyo. uNkulunkulu futhi akamvumeli umuntu ukuthi angene esikhathini season la umusa wakhe ungeke waba namandla okumsustain khona. Ngilale uNkulunkulu ekufaka ku2017 ukufaka ngoba seka uprovideile umusa ukuthi usustaineke ukuthi ingakho ayikho inhlupheko nenhlungu nengozi nempi ozobhekana nayo kulonyaka ongeke wayisurvive ngoba awuyingenelanga kulonyaka ufakwe umusa wakhe. uNkulunkulu maye kufaka kwisizini usuke seprovide nomusa wokukusustaina kwisizini. So ungathuswa izimpo oyibonayo ngoba already there's grace provided. Are you following? Amen. So now 40 years uthi kwakhuluma inceke kaNkulunkulu kimi. 45 years later Kuyabuya uNkulunkulu uzoqedela into ayikhuluma na kuno 40 years. So kusho ukuthi noma ngabe iminyaka ihamba melusi kodwa isithembiso sikaNkulunkulu asiboni. Kwesinye isikhathi ufuna ngibani abantwana bakaIsrael nabehanjiswa ngendlela yasehlala nabo ba umgasi bakhona ama-Bible scholars athi ama-Bible scholars yayikhona indlela ka11 days kodwa uNkulunkulu wadecide ukubahambisa ngendlela ka40 years ngoba kukhona into ayesaba uNkulunkulu esaba ukuthi uma bengahamba ngendlela ka11 days bazongena eKhanani suna bengena einhlizweni bethwele iGibhithe. Number 2 bazongena ezweni lesethembiso uNkulunkulu abangamazi. Ngoba uNkulunkulu kuzumaza kufuneka ufunda iBhayibheli. Uthi mawuqeda ukufunda iBhayibheli itheory bese kuqala upractical. Indlela engcono yokuthi uNkulunkulu ayiveze kuwe akusikhona ukuthi ayiveze ngesibusiso kodwa ukuthi ayiveze ngenhlupheko. Ngoba into yethu ivangeli li right kabi nalingakangeni enhluphekweni li right kabi ivangeli mawufuna ukubona amandlalo livumele kube ngathi lingena enhluphekweni mamalike la ngena enhluphekweni ila kubonakala khona amandla akhe.
iproblem yami ke nale ntshumayelo egcwele lapha eTV nale ntshumayelo eyishuya namhlanje ukuthi ngizwa abashumayeli basusa inhlupheko evangelini kanti inhlupheko nevangeli kuyahambisana. Abafuna ukungizwa namhlanje ebusuku uthi umpostoli Paul kunye ngufunayo ngifuna ukumazi yena ngifuna ukwazi namandla amvusa kwabafileyo. Number 3 ngifuna ukuba umhlanganyeli kanye naye ezinhluphekweni zakhe. Khipha ivangeli enhluphekweni. Asikhulumeni bazalwane. Uma ngabe wawungangenanga enhluphekweni owangena kuyo ngaba ukho kule level okuyo ngoba ezinye inhlupheko usathane wakushaya ngaze ethi uyakubulala kanti akazi ukuthi ziyicash ezokuphakamisela ku level elandela. Athi uDavide kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngazi izimiso zakhe. Hallelujah. Hlalani phansi. Alright, angithatha idetour ngoba ngiyezwa abanye abakangibambi ngoba anifuni inhlupho senishunyezwe kakhulu into engekho lapha eTV. Yes, because ivangeli lase-TV alikhulumi ngenhlupheko. Ivangeli lase-TV ivangeli lekhasini ukuthi ngafika kule ndawo ngafika haleluya ngafika kule ndawo ngafaka 1,000 rand babukeli ngathi nangifaka 1,000 rand ngathola imoto ngibuyileke namhlanje ngiphethe 3,000 ngoba manje ngifuna iquantum manje ivangeli sekufaka uzobona. Abangenamali ayikho into abangayenza evangelini ngoba abalungu evangelini yilabo abanemali ngoba ukuthinta isandla sika bishop imali ukubona ubishop ebusweni imali ukufonelwa ubishop imali. Abangenamali ngebalungu ekulenzi levangeli ivangeli lesithi yonke into yakho ihamba ngemali. Mawungenamali ngeke usavala. Angazi ukuthi sebelicishe iphile liyave aish. Angazi ukuthi lena ngoba uma uzokhipha inhlupheko evangelini ufaka imali kahle hle usibuyisele emuva. Usibuyisela uNkulunkulu asisusa khona ngoba qala abangena inkomo na inkukhu babefile izono ngoba na unezono kwakufuneka ukuthi ube nento ozohamba nayo kube yiyona ezomela izono zakho. Kodwa khona indoda eyahlatshwa kwabakanye ukuze nonemali nongenamali. Uthi uJeremiah maye ekhuluma ngaye athi wozani sithethe indaba athi noma izono zenu zibomvu kwegazi kodwa ziyawuhlanzwa zibe mhlophe. Athi nane ningenamali wozani nithenge. Bangathi bengathola umfana nebhayisikili singene eTrathini zaseBarberton sithi away ngevangeli lekhasini. Ngoba namhlanje abantu basemasontweni badelela kangaka nje ngoba bacanga ukuthi siyabadinga. Kana ngeke ubaphatha abantu abadingayo. Namhlanje standard sevangeli sehlile ngoba uma kufeba indoda enikelayo umfundisi ufuna ashintshe ivangeli ngoba ayikwazi ukunqumeka le ndoda ngoba iyona ebhadara imoto kamfundisi. Uma kufeba intombazane ehlabelelayo ufuna kushintsha imithetho yeBhayibheli ukuze sineselo sisohlabelelayo because asikwazi ukunquma ngoba hamba uyofa nemoto yakho, hamba uyofa nemali yakho, hamba uyofa nephimbo lakhe elihle. Give me that all-time religion. It is good. It is enough for me. Abantwana bethu bafuna ukukhonza inkosi behleli namadoda emafletini. Abantwana bethu bafuna ukukhonza inkosi behleli namadoda emqashweni. Ngesonto bakhuluma ngezilimi ezintsha kodwa bayigcila zamadoda. Uma indodana yomuntu imkhulula ngiyoba ngabakhululekile. Sehlukene neswe lokona ngobekezela ngobekezela Danfanze Shumayela ngihamba namhlanje uShumayela yonke inhliziyo yami. If I die, let me die, but I'm gonna preach the truth that will set you free. Jesus. Masonto ethu senza amahlathi la ngicasha khona. Asikhona ukukunquma ngoba umama wakho use church boardini umntwana ka church board awuqhumeme. Hamba niyofa nomama wakho.
ufuna ukusikhandisa imshado engacaci. Indoda uzuyiphethe ekhwapheni. Hlule kulinda uJehova ngendoda sohamba uyoyithatha amadoda nje lapha emayini. Kusa nendoda uzoyiphendulela yona. Ufuna untshangase, ufuna umkantshangase, ufuna ikhwaya yebandla, kodwa izofakaza into engenabo uNkulunkulu. Ngapha uyashada, ngapha umithi. Uyayithanda nezinto ezinhle zasenkosini kodwa ufuna ukuphila impilo enhle yasenkosini. Uthembe nje ukuthi uzawulokhu ufaka imali enkuvulophini uzawuthuka. Esithuke thina bothwala. Yanikela, awunikeli, akudokwe eligayelwe mi. Kodwa lo muntu angasho kanjani kanje sisanda kumnikeza imvilo, plant imvilo yakho. Kanti le mvilo unginikele ukuthi uyangithenga ngayo ukuze ngingashumayela iqiniso. Umlomo wami ugcwala isinkwa. Ngishumayeza imvangeli imnandi siye ekhaya. Mawa asiyisonke ekhaya. Bonke abanethembe linjani. bayasiza Nambululi wathola liphi wena ungakalahlekelwa yilutho. Wena usefanini lahlekelwa amabhiya wawathanda. Ulahlekelwe yintombi zakhe abo yellow bothanda. Ulahlekelwe masoka akhe ase isikhomo wawathanda. Ulahlekelwe amadlozi akhe wawathanda. Mawusava ivangeli ulahlekelwe. Manje ngifuna singinese nalezono zenu. Lokuthi mina ngiyofela faith mission. Nawuqeda ukufela faith mission uyaya ezulwini. Idestiny yakho lokufela esontweni akusikho ukufela enkosini. Futhi ngibasaba kabi nabantu besonto ntshangase. Abantu besonto. Besonto lona lele. Bangakubulala abantu base faith mission. Bekubulala ifaith mission yabo. Kodwa ngeke bakubulale bekubulalela uJesu. How many pastors have suffered the terror of the church? Bekhohliwa abantu ukuthi sisuka nendoda kaNkulunkulu. Bejaha ukuqhasha umfundisi omusha naye abazomhlupha njengabamhluphayo. Ngoba esontweni umfundisi omuhle bayithuwa abafundisi abahle esontweni yilo hambile nozayo. Ya untshangase naye sasekhona akekho right. Kodwa the day wahamba kwezumkhwanazi besithi hey waye right njani untshangase yobe sehambile sithi sixakiwe umkhwanazi owayemuhle naye nakaseza. Okuyibuze ukuthi kuba uJesu wayomfundisi wakho ngabunjani. Ephethe wena. Osonto akayi1 ngenyanga lamanye amaviki uyawasha ukho semncwabeni uyovula amatshe usindisiwe wena uhamba amatshe wabiza ngesingisi unveiling. Manje nawe uye-unveiling kuyangathi uyentweni engcono kanti uye ematsheni yokukhuluma emathuneni uzoshuthe nawo ufaka isithombe ku-Instagram ukhonza nathi kodwa uhamba ukuvulwa kwamathuna abantu abafileyo. Hlele emathuneni ngo4 uyosusa indwangu emathuneni. There's nothing wrong ngokufakela umuntu wakini itshe, but there's something wrong ngokuhamba emathuneni uyovula itshe lifakwe uwe. Lalivalwe ubani? Uthi omunye hayi mina babuthwala angihlanganyeli nabo nethi ngithumela imali. Ungayisi imali yakho endaweni omoya waleyo nto awufuni ukuthola. Uyezozwana. Unqaba ngisho ukunikeza umfweni ophuzayo awumniki i50 yakho nawazi ukuthi uyoyiphuza. Because na umniki i50 yakho umnikeza amandla akho. So lo moya wokuphuza noma ungeke wakubamba wena uzobabamba abantwana bakho ngoba wawudonsa ngamandla akho ngoba imali amandla akho imali uqobo lwakho.
That is why ungalahlekelwa itayera lemoto mara ubi snacks, ungalahlekelwa ijacket ukuthi uzothenga enye, ungahola 40,000, na ulahlekelwa i300 edrobheni, ungatholanga ukuthi ilahleke kanjani, ugula iviki lonke ulokhu uzibuza ukuthi mara ngalahla imali ngimdala, imali ngise, kusele imali engaka 30, kusele 39,700, but le 300 iyagulisa ukuthi ngiyilahle kanjani imali. Imali ine pain ngoba isuka qobo lwakho. So mawunika umuntu imali umnikeza uqobo lwakho. So ngesikhathi umnikeza ukuthi akokhanda umsebenzi wamadlozi, udonsa umoya wamadlozi ukuthi uze la wena ungasa ukuthi awuyanga wena akufanga akushintshile ukuthi ngoba imali yakho yile yona. And I bet abantu abacompromise njengabazalwane when it comes to our families, because sithi umndeni wami igazi lami. There are limitations. Khona izinto ongasangeni kuzo finish and clear. Ngezoma lo muzi onawo awuthola ngemali yemnikelo. Umfowenu akakwazi ukuvakasha emzini wakho ngoDisemba eze nentombi yakhe ekungesiyona le ayeze nayo ngonyaka ondlule. Wena ukhiphe impahla zakho zopressless owayithenga ezidurai, udlala amashiti, udlala umfowenu ukuthi unyaka nonyaka uzoza nenhlombe entsha ezokwenza ufebe emzini wakho ulokhu uthi umntakama. Umntakama wokunuka ezokwenza ufebe emzini wami. Iphi le ntombi yomsutha ayeze nawo ngonyaka ondlule ayisekho uze nemfishane manje. Ngonyaka ozayo uza nesikhulu isidudla sika Joseph siyadidiza sesila. Ngoba lo moya wokupheka thulula, lo moya wefaka ngena, umfowenu wenza phambi kweingane zakho uthi wena umfowenu kusasa uzokhala, abantwana bakho sebenza lento kanti bayifundiswa uwe, yenziwa umfowenu ekhaya. Kade shadi sidadwethu ifamily yami ize kwami umshado uzoba kwami. Batshela unkosikazi bathi makoti phela thina uyasazi ukuthi siyayibizela. Cela ukukhulume naye ukuchazela ukuthi nje basize ngaphandle sophatha into zethu ngoba sinendlela yethu nathi esiyijabulisa ngayo. Yes, lo muzi lo ngihlala kuwo badara yisho. Akho bhodlela kaTshwala elizovulwa la. Ifamily yami ijabulisa endlini eyisabela esivela kuNkulunkulu. Abantu bafuna ukudakwa, bafuna amathaveni lapha engakhona. Akho sidakwe sohlala la. Sithi siyifamily yami, sithi siyijabulisa ngotshwala emzini oze ngemnikelo. Esinangabe siyaxabana it's okay, but nami mangaya kamza wami akukho nkonzo engayifaka kamza wami because umza wami akazwani nenkonzo. Umza wami akakwazi ukucompromise ngempilo yakhe, kodwa mina ngifuna ngicompromise for impilo kamzala wami. Ungekho ngesonto enkonzweni ngoba uvakashela umzala wakho, so awukho wena enkonzweni makuvakasha umza wakho. Kanti serious about God. Indlu yakho wena iyasonto. Nazi 10 o'clock uyaphuma, abavakashile ufuna boqala enkonzweni uzawubuya nabo. La siyasonta la khona umuntu obuka iTV lapha sonta ngoba ukuphila kwale ekhaya kusustainwe yikho inkonzo. Nyanizwa nithule nje. Umsonto. Ngoba abaningi benibhedile lento engiyifundisayo. Lokhu uthi umndeni wami. Bazolihlonipha kanjani ivangeli lakho uma ngabe wena ungayimeli into yevangeli lakho? Mina mangahlula ngilobona unkosikazi wami ngahlula. Bebhalile listini lapha yeyibizo, babhala ugologo bovu, ugologo lihlaza, icase kaBhiya awu6. Ngatshela umngami ngathi lokhu ke akesu ukuthenga uThwala lokho. Wathi unkosikazi awukwazi ungathenga, ingane ukhumalo usiparo wakho, umfumbesi wakho, umeshaka nodadewethu wakuthenga. Athi inkolo nensindiso kakhumala ngiyazi ukuthi ihamba ifike. Mina into engiyaziyo wena ugane umfundisi. Funa mina ukukholwa ngikumele kumkhwe wami nefamily yami. Bazi ukuthi lolu hlobo lufike manje. Ukuze umkhwe wami angihloniphe for life, ukuthi lo umntwana kaNkulunkulu. Kumele ivangeli. Ngathi mangibona ukuthi umkami ngathi uyathetha bangaba rafu. Ngathi yini bafuna ukudakwa ngawe. Ngathi ngiyimisela ukukhokha noma yini abayifunayo ngawe, kodwa ngizokuthenga utshwala, uthengele ukulobola. Into yokulobola ayihlanganise ukuthi notshwala. Into yami nawe ayihlanganisanga nobudala phakathi. Kunzima ukumela ivangeli. Ekulimele wena ngoba ubethebethe too much. Compromise too much. Yonke into kuyumhlaba. Abantwana bakhe abasebenzayo bashaya umthetho emzini wakho. Bahlele emabhegwini bashintsha amantombazane lokuthiwa kusekhaya kubo. Akusikho sijola house. Umuntu ukukubo la khona indlela efuna aphile ngayo la. Mayefuna ukwenza ingena aphuma akafuna istenda yokwenza ingena aphuma estendeni. Ngoba ikhaya lokhu ngena amantombazana ahlele emabhedroomini alethele ukudla ngamaplate achithelwe amanzi ngedish ngaphandle alihlonipheki.
enkonzweni unolaka olumangalisayo kodwa akakho konakele ubufebe bumi ngenhla. Because abazalwane, they are very much confusing. Umzalwane unenkinga ne-worship ababutshangase elakhulelwa, ingane yalo ina 3 ise crash. Umzalwane unenkinga nalelo worship akalixoleli namanje uthi la mosha ivangeli. Kodwa yena usuke ekhaya lentombazane kade ingalalanga ekhaya, iyona emayinela impahla, iyona emenzela itiye njobeza la enkonzweni. Ukho usuke ebufebe no fresh, ukhona ukubekeze akakhona ukubekezelela ubufebe obudala. Usuke ebufebeni bamanje bufresh lo bakhe intombazane ibuya endodeni imkhandela itiye uyayibekezelela. Intombazane ecula phambili yathola ingane yathethelela akakhona ukuyibekezelela. Umuntu owadivorce ebandleni akakhona ukumbekezelela. Wathi ngangiphi isikhathi ke ngifundise ngedivorce kancane. Nginitshela ukuthi how much I prefer divorce. Yes, ngiyamprefer umuntu othi nakahliwa umuntu alahle umuntu kunokuthi athathe isibhamu adubule umuntu. Ngincamela kabi indoda ethi nayihlulwa uwe divorce ihambe bazokuthola abantu abaright. Indaba zokuthi wadivorce wanjalo ikhuluma noNkulunkulu asikafike emasangweni sisayo. Asikafike sisayo emasangweni. Sanukujaja abantu ngathi sesimasangweni. Khona umuntu akulahle kunokuthi umuntu alokho ehlelisa entweni engekho. Abantu bakubone ngathi uhebi kakhulu. Yona wadivorce. Awuzazi izimo zabantu. Ngaphawuli kakhulu ngeinto zabantu. Awuzazi izimo abantu abahleli ngaphansi kwazo. Phawula ubuye nganene. Zingathi ingane zakho zise crash uphawule ngeingane ezikhulelwayo. Ngamanje awazi uzwana ingane zakho ezikhula ziyobe zenzani. Instead bekufuna mawubona umzali ohlushwa ngabantwana ungahlekisi ngaye kunalokho uthi sesinkosi nawe. Am I helping somebody tonight? Awuyisi imali yakho wena ungafuna ukulanda. Ufuna ukuhlakaniphisa ba. Ebandleni sikhipha ibuilding fund awubonakala. Kodwa le abathuna kuyolungiswa amathuna wena umuntu uthanda. Ukade lo moya amathuna ukulanda. Because it's going to work against you. Yangba. 40 years when Moses spoke to me. 45 years later, uthi uJoshua amandla engangiweso ngina 40 years njengoba ngina 85 ngiyawezwa nama. Kusho le verse lithi ke le verse nginamandla ekulweni nginamandla ekuphumeni. Lithi le verse nginamandla ekungeneni. Ihlungu entshumayelo namhlanje ngoba ngizothi kuwe namhlanje nangabe ukweleta isitoro awusakhona ukubhadala impahla zesitoro bamba amafoni tshela abantu basesitoro bazolanda impahla zakho. Uhlala ungena room divide, uhlala ungena plaza, kube ngathi uyaphela empilweni kanti unamandla ekuphumeni, unamandla ekungeneni, unamandla ekulweni. Amanye amandla engifuna ukuzokhuluma ngawo namhlanje kwabesifazane nabesilisa abangilalele, amandla mama umfundisi oqala phansi. Nakusaba uqala phansi empilweni. Umuntu nakakudivorce akukhipha ku medical aid athatha imoto zakhe hamba ngeenyawo ukhomba iventure. Hlale ngemudla eventure bathi abantu yaze yamshaya impilo ubatshele uthi owake wangenzela uzophinda ngenzela, owake wanginikeza uzophinda nginikeze, ngoba simkhonzayo akagabiselani. Uma ngabe ke wakhombisa yona uzokupha namandla okukunikeza yona. John Makano uthi nginamandla, ayisho nothi nginamandla oqala phansi. Angazi ubani lo engise kuye.
engathi impilo imhlehlisile yemntana mama suli inyembezi but abantu ey'nkosi yami siyezwa kuthiwa into zakho zathathwa uthi hayi kwase kufika isikhathi akathathi uma ingekho into engcono afuna ukukunikeza nginamandla kokuqala phansi ngisazoba nenye imoto futhi ngisazokwakho omunye umuzi futhi ngisazoba nelinye ibhizinisi futhi ngisazodla ey'ndaweni engangidla kuzo ngisazogqoka iy'mpahla engangiy'gqoka ngisazophila impilo engangiyiphila isizathu nginamandla ngedela hayi nethi nithule mani ngifuna nisho lento nginamandla alaphansi nangabe umuntu wakukhulelisa uphika ingane yekela umuntu uhambe awureyishwanga ngithi sesi awureyishwanga mos wena uphethe likhulu ithawula ikolibri wena uphethe likhulu ithawula ikolibri wase watshela abantu ukuthi angibuyi ngabantu besifazane banesibindi kabi umuntu angasuka la agibela amateksi aye ePitori eyihambisa yena ePitori jobe yale ePitori uhambisa yena le Pitori bamsebenze abamba amateksi abuyayo abuye futhi nangambuza ukuthi bewuyokwenzana ePitori bengihambise mina ePitori umuntu aqome eSwazini ngeyakhe imoto adrive yakhe imoto ayongena emabhoda gate ayongena phakathi emathapha phakathi elihoho phakathi ehlawuhlawu phakathi esipiki ulandeni le uyihambise yena uyeza nje umuntu lokho embuza sowukuphi ngoba bayakujaha na useza kodwa na uhamba akekho obuzayo sowuhamba kuphi sowuhamba kuba seyiphelile into ekade ifuneka kuwo sewutholakele sawubona sisi kwangathi ngazi ukuthi na uphuma kule nkonzo ubuza umakhana ukuthi ingakanani distance osuke wayihamba uyihambise wena mangaka amabhasi osuke wawagibela uyihambise wena njengoba uhleli la itaxini nje nabakubuza abantu nje ukuthi uye eJohannesburg uyokwenzana eJohannesburg khona umuntu engiyombona mangaka amabhasi osuke wawagibela iproject oyihamba nje kuyiproject eyodwa yokuthi uhambise wena la uvuke ekuseni umuntu akunikeze 500 ayibeke lapha ekhabetheni the ngiyangena manje ekuseni engikwazi ukuphelezela uzathi nasuvukile busy taxi kusemateksini zakuchecka ngabo 11 mos uyazi ifone ayingeni le isign yokuthi ubone ukuthi nasekuqediwe ngawe ya ivalue yakho bekunani ukuthi umuntu athathe iday off ngoba kukhona wena phela iproject enkulu so wedwa manje nesikhwama emateksini so uyehla so uyagibela okade uze kuye uproject manager akasekho sekusele wena project ulindele ukuthi yangena iSMS ebongayo iSMS do uyafisa phela ukwazi ukuthi kuhambe njani imessage do uzubuze wathula kangakathi no man esho ukuthi yazi ngilanga lami libe busy kakhulu mara lelanga ngiza kuwe wakhuluma nami ngaze ngehle estopini ufuna usibheke isono ukuthi sehlisana kangakanani ngono ke naloyo ngiyamncamela sisi lo hamba yePitori ongilimazayo yilona umuzi wakhe hayi nango kongilimazayo
lo nomzi wakhe ekuza umuntu ezela kakhe afika phaka imoto ngaphandle angena ehlala esofeni lapho uwe lo yawukhipha unyawo awupheka zitshula awuphekile uphekela umuntu ehlezi kakho aphakelwe nguwe adle ukudla kwakhe adle ugesi adle TV ngime ngelist ngasabala ngithi ngime la ngime mosukubala ngoba isikhonyane lesi yonke into efika phambi kwakho uyayishaya ya yonke into ya nawuqeda umvulele awusalunganga ngaleso sikhathi uzokwenzani phela una 47 uzama ukulungisa ukuthi ngiyasala mangazange ngathola umuntu manje kuzobonakala angizame njengoba ngina 38 kuyamosheka wena so yombuza sengivulele ishawa ithawula ngikulethe awusaphithizeni wena uthengene gown yaseWoolworths so uphethe negown nayo igown nanga umuntu uneenyawo ezinde nezinzipho uhlezi uthengena amakhandlela abovu khanyisile kumnyama endlini ku romantic enza into ezengayo umuntu aphinde kusenenza into ezengayo umuntu aha hawu ngeke ngikhohlwe phethe ibandla emele ngikhohlwe phethe ibandla lapha emele enye intombi yasebandleni thizeni ithandana nomkamuntu nomyeni womuntu suke eMiddelburg lo baba njalo alalela bamtatazelele wavuka ekseni ngeyintathatha ngo 5 uphuthume ekhaya ngani phela bekakusemina bekaku-workshop i-workshop hulo sesi nakafika emsebenzini lapha emlomo uyezwa kuthiwa yeyi ingozi ekulendlela yaseHendrina ingozi ekulendlela yaseHendrina kanti indoda yomuntu ifibu yakuye njoba unesibindi esingaka sokuthatha umuntu ongamazi umbeke la endlini nangathula lo muntu athulele la endlini ngoba nemibuzo straight aniyibuzi uchazwa nje ukuthi umuntu uthi ungaseSoweto ukuthi kuphi neSoweto kuphi ngakhona uthi waseSoweto uzokwenza njani lokuthi vela abo bakuthwala banjalo abafuni sijabule ukujabula lo sizo kulo wena utho munye ingabunjani ebandleni lakhe Nkosi yami inje enesiyanas Ntombi siyanazi nanikhona enesiyanas futhi nanididekile kunjalo nje bamtshengisa siyababona ngiyakubona na ukholwa ukuthi hayi manje ayisendleleni ngiyambona noma unomuntu futhi ngiyakubona ukuthi njengamanje xa kuwumuntu nje silulu kunibona ngoba siyayazi focus yakho neattention yakho uma ngabe ungaxakekile kanti siyakubona futhi noma sewuxakekile ukuthi hayi njengamanje uxakekile ngoba yikho into oyiqedayo zonke into oyithembisayo uyifesi yonke into kade uyisukumela usayisukumeli xakekile nje khona umuntu ongathi usuka nawe umbuzo wami uthi soyoba i-victim kuyoze kwini ngoba siyakubona futhi noma sowubuyile sesiyazi nje wasowubuyile sikukhala kakhulu ufuna uNkulunkulu shothi uhambile umuntu manje ubuyile ufuna uNkulunkulu khonto ongayiboni ukuhamba kwalomuntu wena sewuyi-victim yomuntu futhi siphinde sikubone ukuthi sowunomunye futhi siphinde sibone sowuhambile futhi sowuyi-victim futhi yomunye umuntu asicheke mana asibale iyaphakama emini kanti phela igama lalento angithi private part shothi ibonwe abantu abambalwa into nayi-private shothi bambalwa bayazi nasekudlula isandla gada ngathi seyiphumile kubeni private ngathi kuyaqala iba yi-public part yonke indawo la hawu hey ayikho into ebuhlungu emhlabeni njengokuthi na uhambe ezitradini zaseBarberton na udlula kule straat ucabanga ukuthi ngake ngalala njalo nalo
nawukhuphukela phezulu le Robert engalala nala nawukhuphuka la yonke indawo ongena kuyo nomuntu wake wathandana naye. Awubuza umakhelwane useyiyo mara private noma seyimall. Kodwa kabongwe uNkulunkulu wenu elithi iBhayibheli uyabuyisa ubusha bomuntu njengokhozi. Noma ngabe isitha sesikushaye kangakanani ungayideli ungayibulala unamandla oqala kabusha. Qale kabusha mntakama, qale kabusha ezitradini zasebhaptini. Kube khona abantu abakukhombayo bathi noma ungenzanga ngalala nawe. Ubabizele eduzane uthi ngicela silungisane nje. Yes, ungabomeme izinto ezinjalo phakathi kwabantu. Uthi wenze njani? Hayi ngithi ngalala nawe uthi noma ngazange ngilale nawe. Sho kanjani ukuthi azange ulale nami ngoba ngekhumbula mina lena uthi no. Angikhumbuli nje nangelilodwa ilanga mina. Ngilele nawe. Athi usho kanjani ngoba uwe yimi uwe. Uthi ngithi mina nelilodwa ilanga ngikhumbule ngilele nawe. Athi kanjani ngoba mina ngalala nawe ukhumbula sasike endaweni ukuthi uthi no lo walala naye washona. Lo washona kanjani ngoba nangu wena uthi wo Nkosi yami into engiyithanda enkulumeni yakho yonke nawe uyasho ukuthi walala nami uyasho ukuthi awulali nami. So njengoba usho ukuthi ukhuluma ngento eyenzeka kudala ngiyafuna ukugcizelela ukuthi lo walala naye eqinisweni usashona. Usho kanjani ukuthi washona? Ngaze ngasebenza mara ngizozama. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Okwakudala kudlulile bheka sekuvele obusha. Lo walala naye washona. Lo omi phambi kwakho isidalwa esisha. Ngenzelwe inceba hayi ngoba ngingcono, hayi ngoba ngenze kahle, nami ngiyahluleka endleleni, kodwa ngithandiwe nganikwa igama elisha. Amandla engawezwa nangisena 40 ngiyawezwa namhlanje. Ngicela ukuvala ngalezo. Ithi kumakhelwane fight for your stuff. Angithi sitheni fe? Nginamandla ekungeneni, nginamandla ekuphumeni, nginamandla ekulweni. Enye into ekubulalayo wena ukuthi usoft too much. Kulonyaka ngicela uyolwa. Zonke into wena bakuphuca ungalwanga lokhu uthi awuzwani nokukhuluma. Umntana mama. Sonke azizwani nokukhuluma. Kodwa khona into efuna zikhulunyiwe. Mina ngizwani nokukhuluma. Abenza abantu into abayenzayo, abenza abantu abayenzayo. Ezinye izinto ufuna ukuthi uyilwele. Izolo ngikhuluma namakhapusi. Lo nyaka kuzofuna uthula. Noma ungalwanga nabantu. Kodwa yilwa ngendlela oyaziyo. Ngoba thina silwa kwi-upper room. Thina silwa ekamereni eliphezulu. Into zethu sezilwa emfihlakalweni. Nasibuya abantu bamangala ukuthi abantu amandla bawathathaphi. Mntakamama ngicela ulwe kulonyaka baze bathi abantu uyathakatha. Ngicela ulwe kulonyaka abakuthakathayo baze bajike bathi nguwothakathayo. Kanti no bona bakushaya ngemithi yala kamakhelwane eMozambique, kanti wena ushaya ngomuthi waseCalvary. Ungahlala kanjani ungabi namuthi ngoba uthi 55 inyanga enkulu ikhona la. Ogama linguJesu. Lesikhathi bona bekhwifa thina sishinte yodwa sithi back to sender. Ngicela ungahamba ungayitholanga iCD